Bon, hallelujah. Ngiyacela nje without wasting any time sivule iBhayibheli lethu sifunde nje incwadi kaMathew chapter number 2. Sibonge futhi abafundisi ade beshumayela all the way from Monday, since Monday I mean Tuesday, Wednesday, Thursday njengoba namhlanje kuLwesihlanu kusasa sesigcina yokuthi nje uNkulunkulu abasebenzi ngalo hlobo ade sisebenzise ngalo besikhona izolo sifikile sizwile inkonzo kade kukhonzo behleli phansi masifile kodwa siyitholile lo peace siyitholile usithokozise kakhulu. Amen. Ngafuna bazana ipulpit ngadonsa ngenews ayikude kakhulu awukusamlanca. Amen. Engehlisele. Hallelujah. Sifunde nje bazana incwadi kaMathew chapter number 2. That's all. Thank you very much. Mathew chapter number 2. Yes. Chapter number 2 so funda verse number 1 bazana it's a long story la ngafunda ku verse number 2 ngokwami ngifisa ukufunda ngize ngifike ku verse number 18 so indaba. Hallelujah. So ungasabi ukuthi azofunda into ende kangaka ngoba sekulohlanu. Hallelujah. Ukuba ngitholele ithuba ku Monday bengizofunda one verse bese ngiyashushumayela ngisheshe ngijuluke. Hallelujah. Ngihlale phansi kodwa ngoba sekusuku lohlanu sekumgqiba sesiyahamba sizophinde sibuye futhi on the second time sesinamandla kakhulu kunamanje. Amen. So ngivumele nje ngilifunde from verse 1. uMathew isahloko sesibili verse 1. Awusukwazi ngempela soshiza ahloko. Serious kaZulu. Yes woza. Verse 1. Verse number 1. Isahloko sesingaki? Isahloko sesibili. Okay. uJesu wasazelwe eBethlehem laseJudiya. Jesu sazelwe eBethlehem laseJudiya. Emihleni kaHerodi inkosi. Emihleni kaHerodi inkosi. Bheka kwafika izazi eJerusalema. Bheka kwafika izazi endaweni ekuthiwa iseJerusalem. Yes. Zivela empumalanga. Zivela empumalanga. Zithi uphi lo Ozelwe eyiNkosi yabaJuda na? Zithi muphi lo otheselwe wabe inkosi zelwe. Awukuyezwakala bazalwane. Amen. Yes. Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga. Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe empumalanga. Size ukukhuleka kuye. Size ukuzokhuleka kuye ukuzomkhothamela, to worship him in English. uHerodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka. Herodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka. He was in trouble. NeJerusalem lonke kanye naye. NeJerusalem indawo yonke yaseMandeni yakhathazeka. Kwabutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe. Kwabuswa noma kwabiswa abapristi abakhulu nababhali besizwe kwahlangana ngalengane encane ezelwe. Not just a normal child, God did isalwa yabe inkosi zalwa. Wabuza kubo ukuthi uKristu uzakuzalwelaphi na? Wabuza wathi uKristu, the word Christ means the anointed one. Ogotshiwe uzosalela lapho lo gotshiwe uzosalelwa uphi indawo, the location. Bathi kuye eBethlehem laseJudiya. Bathi eBethlehem laseJudiya, the place of bread, endaweni yesinkwa. Ngokuba kulotshiwe kanjalo ngomprofeti. Ngokuba kulotshiwe kanjalo ngomprofeti. Abantu lento enzakala ayifiki kubhalwe ngawo before. Ukuthi nawe Bethlehem lizwe lakaJuda kawusiye omncane nakanye. Nawe Bethlehem sizwe sakaJuda awusiyo omncane. Yes. Kubabusi bakwaJuda. Kubabusi bakwaJuda. Yes. Ngokuba kuyakuvela kuwe umbusi oyakwalusa isizwe sami uIsrayeli. Ngokuba kuyakuvela umbusi uyakulusa isizwe sakwaIsrayeli. Yes.
khona uHerodi esibizile izazi ngasese khona uHerodi eyibizile izazi ngasese wabuzisisa kuzo isikhathi inkanyezi ebonakele ngaso wabuzisisa ubani wabuzisisa kuzo isikhathi inkanyezi ebonakele ngaso wabuzisisa kuye isikhathi bazalwane eBhayibhelini lento yesikhathi is very important. Isikhathi uNkulunkulu akenzi lutho ngale kwesikhathi. Amen. Lento yesikhathi eBhayibhelini ibalulekile. uNkulunkulu akenzi lutho ngale kwesikhathi. Amen. Funda mntana wazithuma eBethlehem wathi hambani nibuzisise ngomntwana kuyakuthi nxa nimfumene ningitshele yakuthi nxa nimfumene bese niyangitshela ukuba nami ngiye ngikhuleke kuye ukuba nami noma ngiyinkosi haleluya kodwa ngithi ngiyinkosi ngiye kokhuleka enkosini ibambe nale is very important alikho ipoint engilishoyo engabalekile ukushumayela uvulujuluke kanti iBhayibheli ulifunda limnandi ufunde ngingalifunda la ngithi asigodukeni kodwa ayuzwe ikhohle ngoba I was reading the Bible. Amen. Funda nana amaxoxo nawalalela funda sezizwile inkosi zamuka bheka inkanyezi ezayibona kwelasempumalanga bheka inkanyezi le kade zibonike laba kwekwaduka inkanyezi bangabe besayibona bathe inkanyezi bebengayiboni base beyaduka bangena kwaHerodi uyangizwa Mr D my brother ayithanda dekusakhona inkanyezi they were following the star bebehamba belandela yona kuthe bengayiboni baduka bangena kwaHerodi uma befika kwaHerodi kwahlala phansi kwachazwa indaba ngalo Jesu ozozalwa kwavulwa incwadi waseshwa lithi maqedwe ukuseshwa kwaxoxwa wakhululwa emva kwalokho zaphuma sayibona inkanyezi saseyilandela funda ivesi yahamba phambi kwazo yahamba inkanyezi phambi kwazo yaze yafika yema phezulu lapho umntwana ekhona yaze yafika to the location to the place where the child was yama ngobifika lapho kwakhona khona umntwana sayashumele ngifunda ivesi Mzobe serious kangaba bishop lonke cha ngifunda ivesi inkanyezi yaba leader yaze yama la khona umntwana futhi laba abakofa abalande kofa bayilandele la ima khona is the destination Jesus finish line zathi ukuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu imini ushomayela wajamba now you feeling it hayi woza qhubeka ngithi ngisayichaza ngichaza zathi ukuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu zathokoza ngokuthokoza okukhulu yes zasazingena endlini zabona umntwana noMaria unina sambona umntwana noMaria unina that is Jesus izazi zahamba inkanyezi yaduka zadideka amen kwavula imibhalo kwasesha imibhalo noHerodi naye wadine understand ukuthi kule kingship akuyona kule hlalo akusona kukhona inkosi ekhona usazophuma uma sekufika isikhathi saleyo nkosi wahlala etatazela neJerusalem lonke lahlala litatazela ngenxa yenkosi ekhona
ngisho ngoba sisazokhuleka ukuthi zonke igodlo nazo zonke ihlalo nayo yonke into ehlele empilweni yakho njengoba usakufika uJesu khamo shandaya limakhanda labasha kunezinto ezizohlehliswa ukuthi sekusuka fika uJesu. Jesus. Uma ngiqeda kukhona ilevel asothandaza khona uthola ukuthi kuleli khaya mhlawumbe engashadwa kaNgcobo kukhona into ehleli iyabhalansa yathi la kaNgcobo angekushade kanti vele intombazane izentetela ngosbiya sishimayela uJesu masiyadibamba ifemeli kaNgcobo inyakazi tatazele kwenzenje kwasakuyashadwa kwasakuyashadwa nje kufika uJesu, Jesus. the Son of the living God. Lana angasho uma ngisafunda ivesi. Ngicabanga ngisafunda ivesi. Phela vuselelo le. Mhlawumbe nabe nginga-understand. Sazosusa ihlala. Kulezinto ade zakhile. Ezinye sayitshela ukuthi kwadendeni ongabani kwadandethu la yazi yasho lento yathi imilo obusa khona imilo ohlala la ingane zakule ndawo siyakumitha lana sindawe lana bese siyafika negama likaJesu leyo mimoya ibaleke ngaba. Hallelujah. Brother, I think in the flow, you say, I get it. What's the issue, my? And it's a food Bible. And I was from the Bible. Kulumthathu uyithembile into yakhe. Imfele yakhe kusalaleki ihlushwe into eyodwa nje beleke lakhala lelitende ntambama kunyakazeka igodlo kunyakaza ihlalo sakule ndawo kwenjenjani Jesus ezaphila. Hallelujah. Jesus. Mafika uJesu kutatazela izinto zasemakhaya esazahla bazathiwa leli ikhaya leli kubusa uhantshu wethu into yasekhaya ungawuqeda umetric into yasekhaya. Jesus. Azasho nomunye hayi ngimuhle nje ngiyifata ngegwegwe kodwa la ekhaya kushadwa into yalapho. Hey come on somebody, uma kufika uJesu khamo shandaya akade bengashadi bayashada akade bengasebenzi basebenza imfundo ivela. Hallelujah. Kunezinto ezihlelayo. Jesus. Akwazi ukufika uJesu uqhubeka ungashadi, Oh, hallelujah. uqhubeka ungasebenzi, uqhubeka udakwe Jesus. kanjani. 11 years ngisemshadweni, 11 years. Uma ku 11 years siyashadela. Jesus. Ubona wasofela etshalweni. Kukhona abantu ekufunga abathakathi bathi kasibiya kunokuthi baba millionaire ngavele ngife. Lalela kusefile uJesu wena mthakathi namhlanje ezekhonda Jesus Friday you shall fall by fire. Akabulawe thina uyena othe kasibiya
kunokuthi baphumelele kungcono ngife akafe ngoba usendleleni yakho. Hallelujah. Usendleleni yempumelelo yakho. Usalindele usendleleni yempumelelo yakho. Jesus. Sibhebhele ukukhanya nokumnyama ahlangana. Uma ufika uJesu uyahamba ukhala umnyama bese sanikhanya. Jesus. Mina ngihamba ama-country club ngihlale kuze kuse mangikhatha kudala ikhatho ada kusadada sasiwa sasiya lekethwa ti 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 Hayibo. omnike thina sabali sosikhathi kwafika uJesu. Noma uJesu afikile ngase ngisindisiswe ngithe ngiyakholisa ngasiphamisa ngathi uJesu uyiNkosi nomsindisi ngahlala ekhaya ngathi iBhayibheli ngayenkonzweni kwafika intombazana wathi ngikhulisile kanti nina ngikhumbula ukuthi hayi don't remember angikwazi hayi kama mangiqinisa ngidawe utshona I don't even remember. Kwafika omunye naye nami for you too. Baba Zalwana, we are what we are because of Jesus. Nkosi yami. Ngikusindiswa mina abafana bonke ade begebengu botsotsi babade behambile botsotsi amajita abangani bami babanjwa bonke ngavama amaphoyisa ngathi ngiyaqhamuka omnye umama omakhelwane wami umakhelwane wathi lo omunye abantshontshayo abadla amaphilisi bangidubula ngo4 bullets betatazeliswe into engizobe yiyo ngakabe yiyo kasamnyama sothunga ngibona ngathi kuyakhanya hayi check magic negazi kaJesu shangeni yayingekho into ethembisa ukungibuka kanti ngifumana umusa ingakho thina athi Jesu ufike kuseni sebethi batendile ngawe msuku fike kuseni ezokupama yamasha ngasekhaya uma ngihamba estradini sangasekhaya emgaqweni ngahamba iBhayibheli ngifihla ayikho into othi kungibheka etshengisa ukuthi khona okuhlungu ngaqhamuka libakhathile lesikhama hada khatha sine bekhele behesa ngangifihla ngiyeza ingakho umpostoli Paul athi izwi lesiphambano kwababhubhayo libula kodwa kithi esindisweyo lingamandla. Lento yenza ngisho abafoni ozalwa nabo bakunyanye bakwenza ungathi uyinyonana into engenamqondo bebebheka bayibona bengcono babone lento egqoka amasudu egqoka icathulo ecithile kungathi into engasile kanti hayi ngoba ungasile kodwa ufumana umusa and you are the answer of the family. Yabo Kusindiswa mina ngabe yi-answer yaseMaranini yonke abafana bangasekhade bentshontsha beyigebeni bephathi ibhange bezenza oclever inqwaba yabo uma kushoniwe ngcwatshwe bangcwatshwe yimina ngithi abanye amasonto abakhonzi futhi abanye inkonzweni alikho isonto abasebenzwa kulo ngithi bese kubizwa umngani wabo osafumana uKristu kwabo umfundisi
And mangibiza ngegama ngikune SMS esiko mfethu usibani maduma brother cha ngempethu ngasekho awumashila mfethu awuphikelele mfethu ungashayisa yena mfethu say ufumana uJesu uyi-answer yasemndenini kwi-community. Kunosisi wesifazane kuthiwa usekwaba namadoda ubufunda incwadi kaJohn chapter number 4 kuthiwa lo sisi seke waba namadoda 5 times. 5 times. Bene grace benomusa indoda bimbuka bibona into yokushada. Ngisho la usebe nenhlanhla 5 times. Because ufumane umusa. Hayi kaJesu umusa nje ukuthi nje uyinto ethandwayo uJesu engekho. Fana kungekho Jesu Samaria. Samaria abantu abaneglected, abantu abalahliwe, abantu amaJuda angadlelani nabo ngoba bangcolile. Umuntu ongumJuda, umuntu ofana njengomzalwane, umuntu okholwayo, umuntu ongumIsrael. Kodwa bebengasondeli eduze kwamaSamarians, because amaSamaria atholakala kwimix. Bama half Babylonians, half Jews. Manje kuthiwa amakhaladi abangendawo. AmaJuda ngokosiko nangokwekhaya kwecustom yabo. Bebe separateile ukusondela eduze kwabo nokudla nabo. Yingakho kuthiwa uJesu ehamba nabafundi uJesu he was hungry. Basuka baya kwawothenga ukudla uJesu wasala. uJesu esele wafika nowesifazane. Uthi uJesu kuyena sifazane ngicela ungiphuzise. Uthi wesifazane awazi ukuthi umSamaria nomJuda badlelani. We are enemies. Sizitha. uJesu aqhubeke nendaba azafike la ukhona. Unawo yini indoda? Lo wesifazane aveze anginandoda. Athi usho kahle ba nale ndoda ohleli nayo ngoba uhleli nendoda e6 ayishadile so he's not yours. How? Sengashada 5 times. Le ngihleli nayo sihleli sena shadana. Uthi uJesu usho kahle bana lo ohleli nayo akusiyena wakho. Kanti umuntu bengangishadi akusiyena wami. Hayi answer sho zona. Ababengane but not your husband. Ababengane yami ubaba kaBoy, ubaba kaBoy. Ubaba kaBoy, ubaba kaBoy. Yes, makagela yebo makagela ikomela omkhokhelanga. Hambisa imali kageni. Izibe ehle ngoba usekhulelwe ingane yenye indoda. Jesus. And une right akhokhela. If umuntu amkhokhelanga you don't own the person. uJesu mefika la wafa esiphambanweni. Wakho ngegazi lakhe ingakho esona. Jesus. Ingakho shabathakathi bayakwazi ukusithinta because someone paid the price in full. Jesus. Ingakho esiphonga nokumenenga athi thetha lesitana. Hallelujah. Okazi ukuthi it is finished. I have paid the price in full. uJesu wakhokha ekhokhela mina nawe. Jesus. Ingakho khona imhlabethi sathe kwangenani ephezulu. Jesus. uJesu akuthathi mahala. Uyakhokhela. Ingakho wonke amadimoni abathathi abakubambe ngenkani sine right ukuthi let them go because Jesus has already paid the price. He died for that one and that one and that one and that one and for me as well. Uthi lo Jesu usho kahle ngoba le ndoda akusiyona yakho. Usifaka masala lo. Kanti ubani? Who are you? Because ain't ufana wenze uma ubona iqiniso yoJerusalem. Musu ukuthula ubotha kuyabheka. Cry. Kunomhlaba othi I surrender all. I surrender all. Whoa, to Jesus
Blessed Savior, oh, I surrender. You will never find Jesus if you don't surrender. My brother, when I surrendered to the Lord, I always say, and I'm very proud, ngangidliphilisi, ngangidlinsango, ngahamba nabantu abama-gangsters. I hated myself. I have no peace. And I knew ukuthi ngingafa anytime, ukuthi ngangazi ukufa ngangihogela ukuthi angazi ngisofa nini, kodwa ngafa anytime. Anytime I will die. My friends, abangani bami kunomngane wami indakuthisa esikhumbuqweni engahlangana naye. Pastor D wathi angikhale. Ngibona inwele zakhe iphephezela njengenwele zekati. Wayemuhle lobhuti. Eshange egwebhe ekhaya. Emthanda amantombazane nemali. Ngihlangana naye. Sengihlangane noJesu. Ngisanda ukusindiswa, I'm still a baby Christian. Umzalo osayingane. Ngihlale naye ngikhale. Ngithi hey bumngani wami. Ngeke ngisho into lezanje ngithi kuhamba kanjani? Yathi hey so ngicosha igama lami ngempela hayi ngikufundisa. Hey siko mfethu. Ngiyabheka. Ngambuye phezulu ngambuye phansi. Ngezwe ngishaya uvalo. Ngibona inwele ngathi ezekade ephephezela. HIV and AIDS. Ngaleso sikhathi ayingakakhona ama-RIV. Manje one-AIDS ushaya ngesidudula sesinqa nesifaca ngathi umango bomvu. Technology is higher in the way that if you don't surrender, you will die smiling. So fake. If you don't surrender yourself to Christ, if you don't, ufuseka abasazati shangipike. Umifike la kwadeda kadeda ngithi umifike la umifike la kanti suka lemlazi athi phila umathanda ifika la bonke abafana balabasangana ngathi fika umafika izolo bagule kanti hamba iphethe ukufa. Ibangwe kanti ibangwa nokufa. If you don't surrender yourself to Christ, Jesus, if you don't ungayinikeli kuJesu, you are in danger. Isono nesitha. Asafana dala ngubishop kade wazi bekuthatha lo amanga umbothi umama othakathabe kuyinto eminyama embi uthothi indawo yonke siyamazi ukuthi umama mbhambi yathaka. Akubushwa mubona le ntomba ehamba efaka iphilisi lakhe umama mbhambi dengagezi ubona amansense. Ngisingane encane yasendaweni yazikahle ukuthi kamambamba lifakwa libuya nodaka but now abathathi bamanje bagqoka amasudu. You don't understand. You don't even understand what I'm saying. Bagqoka amasudu
bagqoka kahle, driving a very big cars. Abanye they speak in tongues. Makelebe hoderebe ha. Selebe he sandelebe hodala bashandelebe sandala. Ukuthakathi abathathu bamanje bazibayifakisha kuma internet. Go TikTok or YouTube. Bethatha lento yoLuminati. Umuntu azabe proud athi yami inyoka ngayilanda emanzini asho public. Abathakathi bamanje. They are dangerous in the way that if you don't surrender yourself to Jesus Christ, you are in danger. Jesus. Sekure ubona abantu abangabeka itende ngesikhathi kaKhisimusi no Happy New Year. Babe serious, hungry for God and souls. Umuntu alambele ukuthi usindiswe. And the Lord was with us a light is like a joke, but drive all the way from Peter Marisbeck. That's all tenders are not for nothing. No, this is serious. Shama kapata kata kata. Leko poto kapata kata kata. Jesus is serious. God. I'm helping you. So kailangan naman suite ka sa will. Basta sa God. Ako gawin. Ako pretend. Ako pretend. Go to Pastor D. Says, itenda yakho senze njani? Ukubless uhlangana khona sikhona. Ukubless uhlangana khona sikhona. Asikwazi ukuthula. This is serious. Says ngicela ukuqeda le verse. Kodwa nje sisi uthi lo Jesu khulume kahle. Lento tohlenga kusiyone yakho. Hamba uyilanda. I love the story because so sisi washimbiza. If uzofunda kahle the background of the story kuthiwa bushada, you are giving something precious. Ekhaya kwifamily yakho la bushada kunento onikwa ngona bushada. So lo sisi lembiza yakhe it was something precious. Kodwa mzwane kufika uJesu wayishiya phansi. Uyishiswe yina sekufika ongcono ngezimbiza. Uma kufika into engcono kunembiza, imbiza isala phansi. Webazalwane, mzwane ngithatha uJesu, umfowethu wanginika ipeni nephepha wathi zonke intombi wathi uthanda nazo zibhale phansi. Uma wanginika 100 rand ngathenge i-airtime. Yonke ngayifona ngathi sefika uJesu I'm sorry ngesakwazi ukuqhubeka sefika uJesu I'm sorry ngesazi ukuqhubeka sefika uJesu I'm sorry ngesakwazi uyalahlekelwa. Yabo lento uqala ulahlekelwa in your father's house. Abantu baqala bakuthukayo la uzalwa khona ubaba nomama. Ubaba wami noma ongizalayo ngisho emshadweni wami they were not there. Emshadweni ngishada. You know how painful it is ukushada uma wakhe engekho. Becasulo into yevangeli. Enjani ivangeli wena ngoba abanye bahleli basonta bahlele ekhaya. Bayenkonzo ngabuye wena ugijima uEastern Cape ugijima umthatha wamba uthi ubizwa njani lona? Jesus. Ubizwa njani lona? Hallelujah. Lishisa yonke into yakini. Ekhaya nginkosana mina omdala.
Makuthiwa shisa idlozi, shisa iphepha, imini ofanele afike. Uthi ubaba is no more engekho ubaba, imini omdala. So ubaba uyakuthi naku silahlekelwe yi-answer in the house, kanti izulu liyageyina. Jesus. Yini olahlekelwe yona wena ngoJesu? Ulahlekelwe yini? Ngenje mina. Hunters try. Ngibona nentende lelo no pastor sick. Bekuyinjukile ndaqala kubudlulile ha. Nazo manje bese dlula unyeke at least bengizosiphamisa. Hayi. uNkulunkulu wenza ngamasibomu ukuze ulahlekelwe kwi-festive impela, ulahlekelwe i-brutal fruit, ijulubi ukuthi oh shaphathatha. Hayi ngishumela kahle ngoba noma kuthiwa uphendukanga ngeke uphinde ukuthola ukuthula, kungcono noma zange yesu. Ngenxa yokuthi uhlale wezwa wangilalela, ngenxa yokuthi ungilalelile, ngeke uphinde ube nokuthula, phinde for the rest of your life. Lento kaNkulunkulu fawula ngalahlelwa abangani baba serious, impilo serious, kade zingirate lapha ya jogane gane mase kufika la khana kwenza mase kufike wena kahlala ngabafowethu ngimsole sekuyabheda sengifumana uKristu. Kwafika uma wengane kwakusuka emlazi sekusithwele sisi kwathi angisayinda futhi ngifuma kadokotela ukuthi umlesa ekhulele fahlala nendoda ya. I'm sorry, sis. Ngithola uJesu, I'm sorry. Eastern Cape sashumana khona kwahlala insizwa zakhona ezisokile ezambe zawusoka, insizwa zahlangana. Kuthiwa yiblame thule ngenangqondo, yiblame kwenkwe ngenangqondo, kwabizwa ngenkwenkwe kuthiwa ngumjule ngenangqondo. Amantombazane kade segamile ashiya phansi ngenxa kaKristu, ezwe imessage ukuthi uma engakakushadi akusiyo wakho. Ngithi yabona lezi ngane eziqukuliwe okwama-teenagers okuqukuliwe kwaphinde emakubo, lokho kuthola kwaphinde emakubo, kwahlangana iy'nsizwa zesigodi, yiphi lowo nkwenkwe engasisokile. Kathi ngisetendeni umfundisi uyathandaza, ngi-asha ngilapha kwathiwa yina ngilo bashaya isidididi, esikhathi ngithi ngiyokhuza zavele zonke zangixaka zakhipha umese zakwazi. Ngabuka imesi idlula, uNkulunkulu engavuki kapho shandaya ngoba uNkulunkulu akavumi ngathi. Lithi Bhayibheli lathi thina uthi indlavu yeso lakhe asike isikhali esilalelwa thina esiyaphumelela. Lithi Bhayibheli bayakusha ngendlela yodwa kodwa uJesu uyabahlakaza yasikhombisa wathi uDavide njengenyoni okhuleni laba siyaphunyuka, siyaphunyuka. Hallelujah. Mama, usuke wakala nje. Ongela mama zisho. Mama. Kodwa mama usuke inika isikhathi. Wacheck ukuthi
ngoba ku December 29 Hallelujah. ngicela uNkulunkulu wabavuma ukubakwazi kodwa ngakhoze ucazwa ke uNkulunkulu sibiyelile ngemuva nangaphambili Jesus. akavuma unyalo thishelele Hallelujah. sibiya yakumela sothana zentabeni sibuya imoto yakhe ibhaqa ke mhlambe kinabazi imoto yakhe yabhaqa into ngathi buthi uyathaza ngase ngiyijethi mina uzokhulumela abangani because no one can survive imoto ibhaqa akuphumi ngathi akanalutho we are serving a living God ma ingathi uhlala noqobo lakhe uzibuka usuphile uthathwa ngabakuzamela kangakanani I promise you ungakhonza ngathi uyagula into edala ukuthi unga-understand ngoba wazi uthi umuntu mama wasindiswa kwi-CFC ishumelo enjeshole lokho kade ethakatha uthi into edala ukuthi ngisindiswe ilo mama Masibiya ngemuzamile ngiyazama ngizela intente ngifuna ukuzotesta yini Masibiya lento aqhuma ngayo ehlule yami into lapho uMasibiya usindisiwa akazi njalo makuhlwa uyathandaza bese round umuzi wakhe athi umuzi wami ngiyawufihla egazini kaJesu athi ngibela abantwana bami ngegama likaJesu lithi zilakhe igama likaJehova lumposhongo namandla ona khathala basiya nabakhathala basiya olungileyo balekela kulo bese yasindiswa Jesus. fika umthakathi in the middle of the night aphosa imicibisholo yakhe uMasibiya akazi i-procedure is a regular thing intenza zonke insuku Charles 6 September igama likaJehova lumposhongo namandla olungileyo balekela kulo bese yasindiswa bekhuleka ezungeza umusi kunabantu abamcibayo bahluya ngenxa yegama likaJesu angazi uzanywa nganani fabu wakinqa ngemoto fabu uthola i-divorce fabu uxoshiwe emsebenzini yonke loo nto ayenzekanga because uNkulunkulu ngakuyo tanami kadelevesi hayi sengikhatheza ngikhathaza ukuthi ngine-flu Verse 11. verse number 11 Zase zingena endlini. Zabona umntwana noMaria unina. Zawa phansi. Zakhuleka kuye. okay Zavula amagugu azo. Zamkhunga ngezipho. Igolide namakha nenhlaka. nansi futhi into engiyithandayo sengiyavala mfundisi ngiyabona sengikhulume kakhulu ngibe active manje kanti ade ngine-flu 3 days back which I don't have anymore. Listen, laba one is very important. They follow the star. That's what you have to follow. Now we don't follow the star anymore, but we follow Christ. Aside the star, we follow Jesus now through the word of God, through the pastors who preach the word of God. Hallelujah. As long as you are preaching the word, you are following the word. Ingakho noma umfundisi ungaphambanisa ngesiphambano ngesilandele because asilandele kodwa asilandela izwi liphethe awuzwanga nhlobo noma wena ungaphambanisa likwehlule ukhathala ukuyeke asiyeke asilandeli wena futhi nathi we don't preach ourselves to people but we preach Christ njalo masikushuka siyakuthatha sikudlulisa kithi but sikufaka to the cross lo wena ozwe umsebenzi ngoba sithi nje nizokhululwa sizokhulula ama-destiny enu abathathi batatazela sithembe lo
umfundisi ozothandaza enze umsebenzi, not us. Laba balandela inkanyezi bishop semhlele verse siseqeka. Balandela inkanyezi esikhathi inkanyezi bengayiboni baduka. Bangena to the enemy camp endlini yesitha. Noma bedukile into engiyithanda ngabo inye, ekudukeni kwabo abazange bawadedela amaphupho. Yangizwa first? Thank you. Ekudukeni kwabo emaphutheni abo amagugu Pastor D abazange bawadedela. You may not understand, but ngiyasizwa ngithini. Kule generation there are lots of pastors, prophets and teachers abashumela abanye badukisa abantu, but wena ungayidedeli into oyithola. Kuthiwa they were sons of Rakab, amaRakab. Kuthiwa kwaba khona i-development, kodwa ubaba wethe mina abantwana baJonathan niyahlala ematendeni ize nife. Noma sekhona i-development abantu sebakhiza bathi laba thina isabelo sethu kuhlala ematendeni asisoze sasuka. Ngiyangizwa bangcwele. Umdedeli uJesu. Noma sehlangene ihlobo umdedeli. Noma kwi festival umdedeli. Buka. Uma ongafika ngemshadweni wami washona benobaba besithanda okudlula yonke into abayicabanga emhlabeni. Uyena uma owafundisa unkosikazi noma uthisha. Ethi lento yakho uyibambe wangayidedela iyona. Ubaba wangena engozini yemoto, ubaba bahamba ngemoto neyithuthuthu. Yilo nhlobo yomuntu okhanda uGesu wenza yonke into. Wathi hamba ngesithuthuthu wangena etaxi waphuma ngale wagcwala ama wind. Umzimba wonke wathi uyokwenza operation engazi inhlobone operation. Wafona ngase Eastern Cape wafona. Kwaqala uma wathi hey ngithi nje sikufonela kodwa mntana phela sifuna siyaxolisa. Hayi ma inkinga ikuxolisana. Hayi maslo babakho sesayibona into kaNkulunkulu wethu ubaba uyakuphi bamthetho ungasungabuyi. Wamawindi akhola yonke indawo. We are not sure ukuthi we survive. So bathi abaxolise before bashona. Bathi ma hayi mina baba ngiyam-understand uNkulunkulu ngaba nombono mzwana umsindisi kulo ngitsheze ngeke kube mnandi kumina nakubazali bami, so angina stress, angiphathekile ngabe ngiyangithanda, ngiya-understand, anangingaki basho lamaXhosa, inhliziyo yami right. Amen. Ngi-right manje, ngiya-understand uNkulunkulu wangitshela izokwenzakala mzwana ngithola uJesu. Wathi abantu bokuqala bazophatha kabuhlungu abazabe bangifundise ngiphume evasisi. Umuntu uphuma evasisi u-expect usebenze ulethe iy'ndodla zemali. Instead okulanda iy'ndodla zemali ngibhizi ngishumayelana no Pastor D. Buqeda ukushumayela ukuthi uNkulunkulu akubusise bese ngiyaphothula. Ngiyeko 10,000, ngiyeko 11, ngiyeko 12, ngiyeko 30, ngiyeko 40, ngiyeko 50. Ingabe ngithenga umuzi ezivanda nasebhalisho. Ngidepende thina umuntu athi uNkulunkulu akubusise. Othanda umyelaneli ongathanda athi ayufuna imali zethu. Ngaze umbone emanzi sefuna imali. So ubaba uzwa into uNkulunkulu akayi-understand. Guess what? Ngathi ma ayinangixaki. Ubaba wafona. Wathi mntana manje ngathi baba ngiyakuthanda futhi manje uma ukholwa ukuthi usuyakholwa ukuthi nginoJesu noNkulunkulu kumina ma. Lo Jesu engimkhonza right now. Onke amabhodlela asemzimbeni kubuye operation ngiyawancibilikisa in Jesus name. Lento ayisho ngikholwa ngoba ukukholwa ukholwa into engekho. Kuthiwa faith is the substance of things hoped for, it's the evidence of things not seen. Sikholwa into engekho isibe khona. Thina sikhuluma ngemvula singayiboni siyishi. Awukholwa vele. Eliya tshela hamba kuzimvula. Enkulu uAhab ayibona imvula. Walalela ngokukholwa. Wathatha amashela, wathatha inqola amahashi wakhamba. Inceki yakhe kwathi uyobona athi angiboni lutho 7 times. After 7 times yathi ngiyabona ifu ngangesiphalele. Umprofeti kaThixo wathatha ikhothi
wathatha icoat wayibophela eqolo wagijima ngesivinini samandla kamoya ingcwele wadlula inqola egijimayo ekholwa imvula ezayo ingekho because thina sikhuluma into engekho ibe khona. Jesus. Amen. Lana zoba khona ibandla elikhulu elizoqala kule ndawo. A very big church that will be an answer to the community of disgrace. Hallelujah. Kuyosuka abantu njengekhathi kwazanyazanyiswa amanzi bezofuna uThixo wakule ndaba. Jesus. Sishite ngeke ezoba khona. Bawusuke emoli liyothuka kuthiwa the son of the soil. Yile nje uNkulunkulu kule ndawo. Bawudonsa ngeyimoto kanyuke basuke kompandeni bese kostenga benyuka bezophuza bezofuna uThixo la kule ndawo khapho shandaya. Ngiyayibona imvula injenge sibhakela kodwa inkulu. Ayithi nje ndati yiyo lento etathazelisa ama-otheleni bese ngazange uzoshumela besazotshela umkhathi sekuzokwenzakala phathi la siyakhuluma bese kuyenzeka. We speak izinto zenzeke. Hallelujah. Unjalo buthini eveseni tathela ivesi Verse 12. ya. Kwathi ziyaliwe nguNkulunkulu Thank you nayiphathi yami ngephupho ukuba noma sebewele kaHerodi abawalahlanga magugu. Unento ebalekile yokushintsha umhlaba. Yakizwa ma lento ebalekile nawe noma kuthiwa wathola ingane ungabusayilahla leyo ngane igugu oyilahla. Uthi mina ubaba usiyafona ngakusasa after 2 days kade edokotela uthi sipho sengiyakholwa ukuthi unoJesu. Ngithiwa uthi udokotela bathe anginalutho umzimba akho shibhodlela not anginalutho. Ubaba sethi sengicela ukusindiswa. Jesus. Ubaba wami uzalwe yimina enkosini. Wangizale enyameni ngamzale enkosini. Jesus. Ubaba before ashone wacela mina ngibona isandla baba noma by the grace of God bashone ngesikhathi seCovid babuye bahanjiswe iCovid. Kodwa ubaba before ashone uma ngathi ngiyothenga washonela ezandleni zikankosikazi wami. Bamba note is very important. 2 ubaba mzane shona athi ngicela ungibeke isandla ezoshona ebusuku athi ngicela ungibeke isandla. Ngibona isandla esikhulu singithatha kwathi ngicela ungikhulekele ungibeke ubaba wami. That's how nice it is. Ubaba okuzalayo athi ngiyahamba ngibeke isandla sengiyahamba. Your own father ekholwa uJesu wakho ekholwa uNkulunkulu wakho ashayele uJesu izandla sesiyathanda. Jesus. Kwathi ziyaliwe nguNkulunkulu ngephupho Zana uNkulunkulu ngephupho ukuba zingabuyeli kuHerodi zabuyela ezweni lakubo ngenye indlela. Zabuyelwa ezweni lakubo ngenye indlela. Ngizasuka singenyanga. Lesokho. Zayalwa uNkulunkulu ukuba singabe sabuyela ngamandla. Because uma iqhubeka zihamba ngale yandlela uHerodi ufuna ukubulala umntwana. Nazo lezazi singaba senkingeni yokufa uma ingaphindile sithini. Bishop
ungizwa kahle ngiyazi khona ngikhuluma nawo manje after this revival after this message change your ways mhlambe ungabusayithola another opportunity see just end for this nabantu engifuna ukukhuleka nabo I feel it in my spirit yes emoyeni wami sipromises zakhe fasithandaza uNkulunkulu ashintshe indlela ongafisahamba ngendlela oqhamuke ngayo uthi uJesu zwelakhe I am the way the truth and the life ayekho oyababa ngaphandle kwami ngindlela neqiniso nokuphila I need Jesus who's in public. When I think it's right, man. Shila Masiela Mahida. If you need Jesus, what you spoke to me, I need this Jesus. You cannot do it on your own. You need Him. You're not here to the man. You will trust. Jesus. What one of those fathers is Maria? Wathalwa uJoseph wathalwa uMaria bambalekisa bana eGibhithe kodwa manje uhleli ngokwesokunene sikaNkulunkulu uyena othwele umhlaba onke likhathelele khathaliboshiyela amahinga lithizwi lakhe lona lonke igama enikezwa abantu abayakusinda ngalo emhlabeni esulwini ngaphansi komhlaba esulwini emhlabeni nangaphansi ilona lo Jesus Yes, boy, kunabantu ngisho la abathi mfundisi sifuna ukuyibuyisela enkosini sifuna ukuconfessa kabusha Jesus sifundisi we need this Jesus tana kushoja lokishing uze ngaphambili sukume la and join my brother as well. Hallelujah. Kato shene kato lo mosia na makata na sila masia na mahe la mahe la mahe asisho lamazu sibanda lonke sibalekele if awukazi mamukela uJesu kodwa umsindisi it's your moment, it's your time. God is willing to change your ways, but it's all about you to surrender unto Him. Forget about your status. This is the moment. This is your season. It's your moment to come to Jesus. Say Jesus. Ngizakuwe. Ngoba ngishi. Ngamukele. Iba eyiNkosi. Yomsindisi. Wempilo yami. Jesu. Namhlanje I commit my spirit, my soul, my heart
my mind unto you. In Jesus' name. If wenze lo mthandazo bababiyeli babusise egameni laJesu nonke wena wenze njalo, you already blessed. God bless you. Nabantu bokugcina for ukuthandaza ngalo. This is very important. When to sing noma singisa, but this is your moment. This webhala sengifela khona umfundisi zikho sikhona nabo bantu. Everybody who feel in your spirit uyezwe umoyeni wakho emina lo esengihlale endaweni eyodwa ngidinga uherod asuke so that ngithathe into yami. Cela umusho lusho njalo ugijimuse la ngaphambili. La abantu ezobakhulela ukula azovula iminyango, azoqashula ama destiny, azoqashula intadi bophi impilo yakhe adenza impilo yakhe endaweni enganyakaze. Yilabo bengafuni uqala ngabo ngazange ngiqale ngabamngena uJesu. Hallelujah. If you feel that cela ugijimuse ngaphambili, you just want to ukukhulekela kule ndawo. Very serious ngalabo bantu laba da. Lana ngeke ngincenga kakhulu because it's about you. Angazi bona ethakatha wena kade bisi impilo yakho, but igrace esikuyona namhlanje uzofakaza lo sisi. Baningi futhi abazofakaza after today. Mina ngizwa a special anointing uGcobo onamandla egqobhozayo, uGcobo ozovula izinto. Bonke abathakathi bakule ndawo they will surrender. They will bow to your God. Nongashade emndenini, it's a spirit. Don't take it light. Ngokusuzoba nengane zabo 2 3. Hayi hamba. I'm telling you. Hayi uzoba na 50 40. Uzogcina nomoya ongashadi kumoya wakini. Galma so break ukhondo. Said the spirit of the living. In that adazisa uherod ngoba wayehleli kwiposition kanti umnikazi wayo usefile uthi Jesus Christ. Uma kufika uJesu there's a shift. Kunabanye abantu uNkulunkulu adedela imali umfundisi uZeki. Kunabantu uNkulunkulu azodedela ngisho ingcebo. If now you are feeling it, you are the person kade yenza indaba yengcebo, indaba yemali ibopheka ngicela uzela ngaphambili sesiyathandaza. I feel it in my spirit as well. Nakuzoqashwa ama-altar, kuzotatazela uherod, kuzovula khathi umfundisi embeka isandla because of that grace ngenxa yomuso la. Ngibona kwelikamoya, ngibona kushift ihlanga. Ngibona ishift in the spiritual. Kwelikamoya ngibona kwenzeka ishift. Ngibona abanye bespeeda njengesikhathi Eliya etshelwa happy. Ngibona abantu abazodlula, abantu ade befike qala uzodlula. Ayithobongezi sabe ngiprofetha umbheki. Kodwa noma kuthiwa usume endaweni isikhathi eside, kodwa ngibona uNkulunkulu ededela lento ethiwa i-acceleration anointing. Lento ezosheshisa izinto. And umuntu oyenza lento akekho omunye rather than Jesus himself. Through the power of the word. Namandla eyesu. There's a shift that is taking place. Ngibona abanye kuvula ngisho ibeletho. Ngibona uNkulunkulu evula isibeletho. Baphamisa ngibona umuntu ngolenzana. Bento moya ngolayenzayo. Ngiyabona la behlangene khona abathakathi kade hlalwa khona. Kubanjwa khona i-meeting. Kubanjwa i-meeting nangendawo. Ngizwa izwi. Nakhuluma khona umprofeti kaNkulunkulu ethi if I am a man of God. Uthi akwehle izwi. Lindistroy. Ngibona umlilo odestroyer la behlangana khona ngempumelelo yakho. La behlangana khona ngempumelelo yomndeni wakho. Khona the anointing uGcobo la namhlakho shama kata. Salusela sasikhuleke na uNkulunkulu enza sorry ukuqhola uyasha. Ufuna umelanga ngoba kunento uNkulunkulu I break out even ngibona I break na kweni ngawo ngibisi.
ngibona ibreaker kunento moyingona azoyibreaka ngibona umlilo obreak izinto eyibopha abantu emndenini bami ndawonye kodwa ngibona ugogo ngibona umlilo nomlakho yena siyekhapota liyasiyada liyayi Daddy, ngicela ningene la kulento moya ingcwele ngicela nisonde ngivele bamba ngezandla le nto yangixaba ngibona yenza abantu abaningi ngibona moya ingcwele yenza abantu abaningi ngibona uNkulunkulu yenza abantu abaningi ngibona uNkulunkulu yenza abantu abaningi abantu bazophumela bazopromote uNkulunkulu uzowenzisa uNkulunkulu emangalisa ngicela makhona nogulayo ungasegijima uzela ngaphambili if you are sick ugcobo la lizokugashula ngesizifo ngikoshe ngicela nawe ekhona umuntu ogula ekhaya kodwa if uyawakholwa amandla kunomuntu ogula ekhaya kodwa uyawakholwa amandla angenda lithi phambili kofika icebo yathi uJesu ngiyagulelwa icebo yami ekhaya. Yes, God, I'm not even waiting for you to come under my roof. God, khuluma yisu ngibona yisu lokuphila liyangishamsini yabantu ngibona yisu ite ngithusa inye ukuthi ngoba sila ngibona sibambane ngezandla la etempeni ngibona ingelosi sesulwini sila masiyala batila matita la matala mahita sila matela madata la mate ngiyabona kuyadashwa le nto yenzeka-ke ngiyaqala kuyadashwa unkulunkulu uthandazo wherever you are. Call the name Jesus wherever you are. Call the name Jesus wherever you are. Call the name Jesus wherever you are. Bisigama. Say Jesus, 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 Jesus. Yesu liphakathi kwethu. Jesus. uNkulunkulu usephakathi kwethu. Manje ngithusa ukuthi abantu if adwenza i-dealership yemoto usenza i-dealership ufuna ukushintsha imoto, if you are that person uzokuzela ngaphambi nawe eswele. There's this special grace. If kade ufuna ukushintsha imoto adwenza i-dealership of a car ucela uzela phambili uNkulunkulu ufuna ukukhula nawe. There's a special grace for you for this car. Umenje la ngala uNkulunkulu uNkulunkulu ededela the key. God noma kusanga 2 3 is fine. God is releasing the key. God is releasing the key. God is releasing the key. God is releasing. Ngicela uma noma kukhona lapho kodwa uyakholwa ukuthi kusemsebenzini kunento ayenza phapho shaba ngibona manje fulela ngishingane zabo ufune ngane yakufaka isifi kodwa ukhona wena ukhona la. Use yourself as a point of contact for a child. Ngiyuzela ngibona uNkulunkulu ezimfundisa zobekubeka izandla uziki ngibona uNkulunkulu ededela kaphatha labakhunda laba likashele kedele bekanda laba samahaya imahanda lefika lehosha Nela siane kalia huta Mandeni Mulahlangana ngishinduna mulahlangana abantu ababalekile of this land bekhuluma ngento uNkulunkulu azoyenza kule ntaba kule ndawo ngibona uNkulunkulu lo ngibona ifavor kaNkulunkulu ethinta ngisho abantu abakhulu of this place yemangalisha uNkulunkulu azozenza la ithinta ngisho abantu abakhulu kaphathakala
Kimani shulule funega, kimani gelasi sienda senyuga, na igasa shulule ina masia na maina, ya mahe. Poto kapoto kapataka pataya na makika na mo. Kapataka sika teke kusha. Ile sita na mahida, na mahe shiku, na mahe shamani. Siku poto kapatika poto keke. Oh Jesus. Let them finish. Shakotoro bokosi, your promises under Israel. Lekoso as a sign of receiving. Kaproso tokore be shedi be kotoro bubusia. Father, in the mighty name of Jesus, as your servant is Sikurubile, I will be Jalo, O Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Now, here by receiving Monday in the mighty name of Jesus. Now, I will receive Monday in the mighty name of Jesus. Upata Palakata Pasabato, Lakata Pasabakata Papakatalato, Lakata Pasabakota Palabata. Everybody is released from Monday in the name of Jesus. Rakata Parakola Baba Sabrakata Parata, Rikata Pasakota Parakata Parabato, Rabrakota Baba Sabrakata Babayata, in Sebesia Bolega in the mighty name of Jesus Christ. Among applications I receive in the mighty name of Jesus. Rakola Bosakata Parakata Parabate, Rabrakota Pasabrakata Pasakata Parate, Rabakota Pasabrakata Parakanaba, Urabrakota Pasabrakata Babayata. We pray to Thomas and the Rabu Paramis and Satanas. Father, in the mighty name of Jesus Christ, present thy own Tela. In the mighty name of Jesus Christ. Ongumo Bunyama Busabes and Teniabo. Eomoya say destroyer in the mighty name of Jesus. Robu Kodorobes and Teniabo. The destroyer in the mighty name of Jesus. Rikata Pasamana Karabayata. Labrakota Pasamana Karabata. So this second problem the Miniamo, Rikata Paracoteleta, say Shita in the mighty name of Jesus. Very second sitters of rest in the mighty name of Jesus Christ. Rikata Parakata Pasakata, Labrakota Pasakata Babasakarabayata, Labrakota Pasabarakata Paparabata, Baba Sebo Navaya Proyota, Baba Sebo Navaya Pina, Baba Sebo Navaya Progressa, Baba Sebo Navaya Lotora, Baba Sebo Navaya Shakwa, Baba Sebo Limisia Kiva, Limisia Fuga, in the mighty name of Jesus Christ, Baba Sebo Navaya Fuga, Kubela, Baba Sebeta, Baba Sebeta, I got the best of Tinis, but never said Tinis, I got the best of Tachivas of Pasha, in the mighty name of Jesus Christ, Rakata Parakota Pasata, Rabarakota Wayabata, Yokim Sebeta Rubiama, every Sebeta Metawa, say Klita in the mighty name of Jesus, every Sebeta Tenine, say Klita in the mighty name of Jesus. Rabakata Parakota Panama, Rakata Parakata Pasakata Parakata, Rabakota Pasakata Parakata Parakata, Rabakota Pasakata Pasakata, Rakata Rabakota Pasakata Parakata, Rabakota Pasabarakata, Urabakota Pasabarakata, Rahamasa Sabayo Shokona, Pasuamans, Sabalata, in the mighty name of Jesus, Pasuamans, Sabalata, in the mighty name of Jesus, when the Moya Wokuna, Sagiala, in the mighty name of Jesus Christ, come out of their lives, in the mighty name of Jesus Christ, when the Moya Wokuna, Sagiala, out of them, in the mighty name of Jesus Christ, Lamasa Sabbath, in the way, by the resurrection power, let
Asishaye izandla sibonga uNkulunkulu ngoba sekwenzelile. Baba siyabonga le Afrika. Baba siyabonga abakhululiwe. Baba siyabonga abaprojectiwe. Baba siyabonga iminyaka emivaliwe ivulekile. In the mighty name of Jesus Christ. Baba siyabonga wewe umoshiwe tenile makhaya. Wewe ungaphumeleli umoshiwe taweni. In the mighty name of Jesus Christ. Rakata parakatata. Baba siyabonga bayanda. Baba siyabonga bayasabalala. In the mighty name of Jesus Christ. Baba siyabonga bayaphumelela. In the mighty name of Jesus Christ. Baba siyabonga for the project. As always a tower. As a progress as a people. In the mighty name of Jesus Christ. Baba siyabonga umunye kule tower. In the mighty name of Jesus Christ. Rakata parabayanda. Father, we thank you. Lord, we give you praise. In Jesus' mighty name we pray. Ngicela nababesingcwele sikube ngabizolo ngababhala amagama emndeni yabo bafaka umnikelo. Ngizwile umfundisi efuna ngemali ezoli